Asidlele mali sosebenzeni imali, asidlele mali sosebenzeni futhi. Bisukuba nemali eningi, wallet yami iqumbe, khanda lami lidume, ngisafuna ukudla inyama eningi, ngikhohlwa amadumbe, imeni obangibuze. Bisukuba nemali eningi, wallet yami iqumbe, khanda lami lidume, ngisafuna ukudla inyama eningi, ngikhohlwa amadumbe, imeni obangibuze. Sidlele ma Big Zulu nenkani womsabu ngamazi somatekiso nemali, khohlwa nje mfana ngayiqala noma ngakuthuka ungamnaki, phethe loshuni wenkaba vele uxolisa ungaxwali. Ngene hostel nge-stroke 6 sikuphiko ngipipisi, hlanye ingane bayimisi, khipha isandla baskisi, badlula uphume e-16 shu uyasichaza wehlile, bheka umswenko ngipakishile, shiya intombi isikikisi, fika sengihamba namabhinci, thatha intombi yomfana ngamgili, khala ngeselfu ngayiniki, kuza kwaba baza yamphika, yamnikeza ifoni yashaya iphitha, beba unehaba mani hayiqini, beka ubrand udala uyabizi, yangena emotweni intombi yamshiya.